Ngiyabingelela, igama lami nguMuzi, isibongo sami ngwakwaDuma. Ngiyacela ukuthi siqhubeke namhlanje no part 2. Khumbula ukuthi ekuqaleni sigcine la khona bengade ngichaza ngempilo yami. Then ngase sengiyivala ngenxa yokuthi ivideo bese yinde kakhulu bisibheke aweni. So ngakhetha ukuthi okungcono angivale ukuze ngizokwazi ukuthi ngiqhubeke nezambulo ngezinto eziningi ebengikade ngibulelwa zona. Sengileleke manje ebusuku kwenye inkathi sengithathwa ngifundiswa kwenye inkathi ngiphuma emzimbeni sengifundiswa izinto eziningi ezithinta impilo ngoba kuningi engiboniswe kona nengifundisiwe kona. Engifisa ukuqala ngakho nje nokwangithusa kakhulu okwangenza ukuthi umhlaba ngiwubuke ngenye indlela ngingabe ngisawubuka ngale ndlela ebengivame ukuthi ngiwubuke ngayo eqaleni. Ilapho khona ngithathwa khona ngizibona sengathi ngisendaweni ecishe ifane njengase Egypt njengase Kemet nje lapha eEgypt ifana naleyo ndawo leyo umubuka ugwadule umhlabathi yabo nje mawusuka ubuka le ndawo ibizwa ngokuthiwa iEgypt indawo engathathwa ngayiswa kuyona yayifana nse into eyodwa mawusuka ubuka le ithombeni indawo zase Egypt ila engabona khona mangifika lapha yana ngafica kukhona omunye usisi owayehleli esihlalweni kulesi sihlalo lesikuvamise ukuhlala khona oFaro ya kumakhulunywa ngoFaro khulunywa ngeEgypt kunezihlalo ezivamise ukuvela lezi izinto yebo kwafika nje sengathi khona omunye usisi ohleli kulesi sihlalo leso uma ke ngifika lapha kule ndawo lena kulosisi lephambi kwakhe ebe umuntu ongilulekayo like benginananomqondo ukuthi ngiyaye ngumuntu okhule edlala ibhola njoba ngingachaza ku part 1 ukuthi iyona into engisiza kakhulu le ibhola nengidlale kakhulu so ube umuntu ongilulekayo ke engiluleka bengiyaye ngenze njena bengiyaye kube umuntu ongenwe kakhulu kufela amathe umuntu ebholeni lapha nobeka eyifelela amathe so kube into engine kakhulu leyo ukuthi uthole ukuthi noma ngabe ngiyahamba thole ukuthi ngicina ngilokhu ngifela amathe nginganaka ngathi uyabo nokutshinga futhi thole ukuthi mhlambe bekade udla yiphepha bese sewuyatshinga usutshinga isinomi kanjani ikakhulukazi uma kuukuthi indawo vele ingcolile na unganaki yabo vele uthathe udle leyo nto bese utshinga iphepha so lokubunuku nje lobo kukanjalo okunganakekile kodwa so nami ke bengikade nginalobo bunuku ke lobo uthole ukuthi nginokufela amathe isinomi kanjani thole ukuthi nginokutshinga iphepha isinomi kanjani kube sengathi ke lo sisi lona uyangiluleka ungikhuza ngaloyo nto leyo ungitshela ukuthi ngingaphinde ngiyenze le nto lena engihlezi ngiyenza ukuthi ngifele amathe isinomi kanjani nokuthi ngitshinge iphepha isinomi kanjani okwangithusa kakhulu sizwe sakithi lo sisi wayegqoka ingubo emhlophe enhle kakhulu clean ngalendlela xa kukwenza into ayenza kumina eyangishayisa ngovalo waphenduka waveza la umhlane wakhe uma ngimbuka la emhlane ngabona amashaza amaningi amathe ngizohloniphisa amathe aqinile ahlukene kodwa amathe nje egcwele la emzimbeni wakhe wayesethi lamathe lawa bonke abantu abafela lamathe emhlabathini basuke befela mina ilapho engaqala khona ukuthuka kakhulu ukuthi ayibo kanjani kanti ubani lengikhuluma naye wathi bonke abantu abafela amathe emhlabeni basuke befela yena nami futhi njengoba ngangisuke ngilokhu ngifela amathe sonke lesi sikhathi njengoba mina ngangifela amathe ngangisuke ngifela yena nokutshinga kwami amaphepha futhi uthi ngoba ngangihlezi ngitshinga amaphepha uthi ngangisuke ngishaya yena wathi bonke abantu abatshinga amaphepha isinomi kanjani basuke bishaya yena labo bantu labo wangivezela wonke amaphepha amaningi la wathi nanka amaphepha akho lawo uhlezi uwadla uwatshinga isinomi kanjani usuku ushaya mina ngawo wangivezela lawo maphepha lawo ngayibuka futhi izinto ngoba mawumuntu uphila uyazazi izinto oyithandayo nezinto oyisebenzisayo uyazi ukuthi mhlawumbe mawudla ama chips ukuthi yipi favor yama chips oyisebenzisayo wonke lawo maphepha ngangithi ngiyawabuka ayibo izinto ngampela engikhule ngiyithanda lezi ebengikade ngizidla kakhulu ngisebenzisa kakhulu so wayesethi lamaphepha ke lawo amaphepha ami lawa engangisuke ngwatshinga isinomi kanjani emhlabathini ngangisuke ngishaya yena yonke into osuke uyenza ufela utshinga isinomi kanjani usuke ushaya yena so angilulekeke angifundise ngempilo ukuthi yonke into ela emhlabeni iyaphila
wazi walinganisa nangezihlahla wathi izihlahla ziyaphila. Ngizamile ukubacushisa abantu abaningi ngibatshena leyo nto bengithuka kwamanye ama video wami nakwamanye ama account ami ngibatshena ukuthi yonke into la emhlabeni iyaphila. Leyo nto leyo ngangisuke ngibatshena into engayitshenwa nami, kodwa angizange ngibatshene ngaleso sikhathi lapho. Ngangibafundisa nje ngezihlahla ukuthi izihlahla ziyaphila. Ngaze ngilinganisa ngokuthi isihlahla usimake ukuthi sinemini nobusuku. Ubusuku besihlahla yingaphansi njengoba sinempande, ubona ubusuku besihlahla ke yingaphansi, imini yaso yingaphezulu njengoba uyakubona sinama branches. Ngakho isihlahla sidla kabili, sidla le energy lena esithola laphana elangeni ngama branches, bese sesisodla laphayana ngeimpande, sesisodla amanzi laphayana emhlabathini. Njengoba nathi sinjalo sinobusuku nemini, ebusuku siyake siphile nasemini futhi siyaphila, kodwa emini sine energy esiyidingayo eqhamuka laphana elangeni. Ngaze ngalinganisa ngama branches wethu ngathi ama branches wethu thina esincela ngayo, into esincela ngayo leyo energy eqhamuka elangeni iy'nwele zama branches ethu esincela ngayo leya energy leyana eqhamuka elangeni. Njengoba nesihlahla nazo futhi siyake sincele leya energy eqhamuka laphayana elangeni. Ihlahla nje mangase nawe uthatha isithombo usibeke elangeni laphayana, siyakhula kahle leso sithombo, kodwa mangase usithathe uyozivalela endaweni evalekile isonto lonke sizofa leso sihlahla leso sithombo usuke usikhulisa ngokungasitholi ilanga, yabo. So naso isihlahla siphila ngelanga ngaleya energy njengoba nathi siphila ngaleya energy, but isihlahla sona silanda ngani ngama branches. Thina ama branches wethu yini? Iy'nwele. Ngaze ngalinganisa ngey'nwele ngathi iy'nwele zama branches wethu esilanda ngawo leya energy lana esithola laphayana elangeni, yabo. Ngaze ngakhuluma futhi ngathi ngesikwazi ukuphila thina ngale kwamanzi, siyawadinga amanzi ngoba uma singawatholi amanzi ngeke size siphile. Nesihlahla ukuze sikhule sidinga amanzi, mangaze usincisha amanzi isihlahla singafa leso sihlahla. So isihlahla siyafana nami nawe, siphila njenganami nawe, but abantu bangithuka ke ngithi ngizama ukubabonisa leyo nto. Wangifundisa ke naloko lo wasisi lo wangitshena wathi yonke into la emhlabeni iyaphila njengoba nami ngiphila. Waze wangivezela ngisho itshe, walikhomba itshe, ngathi ngabona itshe, wathi ngisho itshe leli liyaphila. Ngalibona sizwe sakithi itshe lijika liphenduka liba namehlo namakhala nomlomo, la ngibingelela lakhuluma itshe. Lento le ngangiyibona sizwe sakithi lana ngifundiswa ngayo yangithusa kakhulu. Lokho okwangenza ukuthi mina umhlaba ngiwubuke ngenye indlela, ngingawubuki ngale ndlela engangiwubuka ngayo ekuqaleni, ukuthi ngifundiswe ukuthi yonke into la emhlabeni yaphila. Wathi ngishilwane, wathi yonke into, wathi ngisha amanzi, yonke into la emhlabeni yaphila. Wathi njengoba ungibona mina ngimuhle kangaka, uyabona ukuthi ngigqoke kanjani, ngimuhle kanjani, wathi namanzi ayafana nami futhi afana nami. Bonke abantu abajikijela izinto ezingcole emanzini, abapollute amanzi, abantu noma ngabe yini oyitshinga emanzini usukushaya umuntu omuhle kakhulu nomuntu ongcwele kakhulu njenganami. Wathi namanzi futhi nawo ayaphila. Ngenhlanhla ke lokwamanzi ngangikade nginakho ukuqonda ekuthenini amanzi ayehlonishwa la eAfrika ngoba kwakusuke kubani kuMawu noMkhubulwane. So zonke lezi zinto esizibonayo sizwe sakithi la emhlabeni ezikhona ziya-exista, ziyaphila, sifana nami nawe, zinomphefumulo, ziyaphila njenganami nawe. So ngalulekwa kakhulu ngaloyo nto leyo, ngafundiswa kakhulu. Ingakho bengithi angidlulise lento ngoba bakhona abantu uthola ukuthi mhlambe nabo abanaki, bayeke benze isinomi kanjani ngomhlabathi, benze nomi kanjani ngamanzi, benze nomi kanjani ngezihlahla, yabo. So yonke into la emhlabeni iyaphila. So ngafundiswa kakhulu ngaloko. Kuningi nokunye ayilokho engifundisa kona, engitshena kona, ngoba even nokuchitha amanzi wangiluleka kakhulu. Wathi mangichitha amanzi akufanele amanzi ngivele ngiwaqulele isinomi kanjani, kufanele ngigobe mangichitha amanzi bese ngiwachitha ahambe kahle phansi. Hayi lento yokuthatha amanzi uvele wajwitsha isinomi kanjani ngoba usukufana njengomuntu othela yena, kodwa yonke into oyenzayo kufanele ibe nesizotha. Ngisho noma ngakuthiwa udlani into kufanele uyigcine uyoyibeka endaweni esafety, ikwazi ukuthi leyo nto ungavele uthathi udla into bese uyijikijela isinomi kanjani, yonke leyo nto. Nalabantu futhi uthole ukuthi
mhlambe uyake ezwe mayeqinekile khona abantu abanalomqondo engawazi ukuthi basuke bewuthathaphi uthola ukuthi uzothi uyahamba nje endleleni sekukhona lana itshele entaba uthola ukuthi uselibekile isinomi kanjani labo bantu labo benza ichilo elikhulu phambi kaMdali. Yes, nakhona futhi wangiluleka wathi noma ngakuthiwa uqineke kangakanani okungcono angokwazi ukuthi ngiqhwande bese ngifaka loyo nto le engisuke ngiyifaka then bese ngizama ukuthi ngigqibe wathi alikho icala uma kuukuthi usukugqibela into mhlambe ewungcola emhlabathini or mhlambe kunokudla laphayana okuchithayo sekubolile into ebolile uyigqibela emhlabathini wathi alikho icala kodwa icala likulabantu uthola ukuthi bayaganga ngomhlabathi uthola ukuthi bafaka amakhandlela izinkukhu bayaganga bathwebula imvelo labo bantu kuthiwa banecala wathi banecala elikhulu phambi kaMdali noma behamba iuniversity yabaphika kodwa into ethelelo ikhona makukuthi mhlambe bekade ugqiba into ewungcola. Yes, njengoba esho ukuthi noma ngakuthiwa ngificwa isimo esikanjani uma ngifuna ukubeka itshele entaba kuyofanele ngiqhwande kuqala bese ngiyalibeka bese ngiyagqiba ngingakuvumeli ukuthi ngivele ngibeke nje isinomi kanjani ngoba loyo nto isiqalekiso phambi kaMveli Nqangi nakuye wathi isiqalekiso futhi nakuwena ophilayo ngoba ngale nkathi abantu bedlula mhlawumbe uthole ukuthi ubukade ufela amathe noma mhlawumbe ubeka itshele entaba ngale nkathi umuntu ewabona lamathakha aqinile ngiyahloniphisa athi lo sosiqalekiso leso nje salowo muntu kuthiwa isiqalekiso siyabuya sizongibatha sizohlala phezulu kwakho shuthi makudlule abantu lapho abawu20 bekhipha iqali bethi kodwa lo muntu owenze lento enyanya wena uthola iqalekiso lokho kuhlala iqalekiso phezulu kwakho noma ngakuthiwa ububeka itshele entaba noma ngakuthiwa bekade ufela amathe kodwa uma nje wenze lento sekudlula abantu ungazange uzugqiba uhloniphise lo wenza into ukuthi ukhave kuba isiqalekiso kuwe naphambi kaMdali. So wangiluleka futhi nangaloko bengifuna ukudlulisa futhi kuningi sizwe sakithi esikonile phambi kaNkuluNkulu singazi thina imvelo silimazile kakhulu ndlakithi eminyama abazali bethu sibaphoxile kakhulu ngalesikhathi ke mayikhuluma ngangaboni ukuthi ngikhuluma nobani njengoba ngibona nje ngilo ngithi hayi ngangikhuluma nosisi nami ngangaboni ukuthi ubani le ngikhuluma naye ila engathuka khona ngale nkathi esihamba isivalelise sihamba kwavele kwenzeka into eyisimanga sizwe sakithi ngabona ihlalo lesayihleli kusona naye washintsha kwangathi uba idust njengoba usukubona idust yonke into ihlalo uyena kwangathi kuqhamuka into eyisiphepho somoya kwangathi usiyamthatha lesi siphepho kuyashintsha sengathi manje sekuyidust sekuyisiphepho kodwa ihlakene nedust yamthatha le dust le yapina naye eyisimfaka la emhlabathini ngaphansi ila engaphapha makona ngabona ukuthi awukanti bengivezela imfihlo ejule kangaka bengiyaye nginako ukuqonda ngamanzi kodwa lokho komhlaba ngifuna ukuqamba amanga bengingenako ukuqonda okwanele ngabo ukuthi nomhlaba uyinto ejule kanjena kanti kodwa lokwamanzi nganginalo ulwazi ngeke ngizwe ukukhulume ngoma unomkhubulwane yabo kodwa lokho komhlaba kwakungidida kakhulu kodwa ngafunda ngaleso sikhathi njengoba ungibona nami ngishare ngizama ukufundisa abantu izinto ngoba lezi zinto siyazenza sizwe sake singazi. So manje siyazama ukuthi abantu sibafundise lezi zinto ukuze noma bezenza izinto bazo ukuthi bayona phambi kaMveli Nqangi bayona phambi kwemvelo yonke nokuthi imvelo yonke iyaphila sizwe sakithi yonke njengoba ubona iyaphila amanzi musukubona amanzi nawo futhi ayaphila amatshe ayaphila ilwane ziyaphila ihlahla ziyaphila yonke into la emhlabeni sizwe sakithi iyaphila. Ngakho bekuyiloko ebengifuna ukudlulisa abantu ukubaluleka ukunakekela imvelo ukuthi kuningi esikwenzile sizwe sakithi abazali bethu sibaphoxile kakhulu yabona ubhekisisa manje amanzi ukuthi amanzi siwangcolisa kanjani yabona ubhekisisa kahle ukuthi emanzini kutshingwa noma yini yonke leyo nto icala phambi kaNkuluNkulu. So umhlaba njengoba nubona sizwe sakithi awunjengoba sasifundiswa thina umhlaba uyinto ejulile kakhulu ngakubona lokho ijule kakhulu lento yomhlaba sizwe sakithi but isifihleleke lamaqiniso lawa abelungu benze sure ukuthi lezi zinto bayasifihlela akufanele sizazi ngoba bebefuna vele ukuthi siphambane nemvelo siphambane nabazali bethu ingakho bengasifundisi lezi zinto bengasifundisanga lezi zinto ngoba abafuni ekuthenini sazi iqiniso ngempilo ukuthi impilo iyini ihamba ifikephi. So sizwe sakithi engingakusho mina sonile kakhulu phambi kwabazali bethu singazi
ngoba umhlaba ngokufundiswa kwami nangokutshenwa kwami nango-experience kwami umhlaba lona nawo uma wethu oma wethu kushuthi kahle kahle uma ngingaphosisi bathathu mangingaphosisi kodwa ngokuqonda kwami iloko umhlaba okumadagaye bese sekuzoba amanzi okuma unomkhubulwane bese sekuzoba inkosazane futhi leyo yokuqala eqhamuka enyangeni okuyinkosazane yegabade okuyiyona yokuqala uma kuukuthi kodwa kukhona ongaphezulu nabanye sebeyolungisa lapho kodwa ngokwami ukufundiswa nangokuyami experience ukuthola experience yami ngabona kanjalo ukuthi oma wethu thina bathathu not because ukuthi uma wethu kuphela uma ilo amanzi or kuphela kodwa uma wethu kufike kube umhlaba lona urepresent uma kuthina uma wethu umhlaba yes urepresent umuntu wesifazane bese sekuzoba amanzi bese sekuzoba yini bese sekuzoba inyanga kurepresenta futhi umuntu wesifazane i-earth lesikuyona iyimadalend lento yokuthi i-earth ibizwe ngokuthiwa ifatherland into efike nama colonizers le esebenzisa iphathayadi umlando besifihlela lezi zinto lezi ejule kangaka ngomhlaba ngoba belungu bebesifihlela lezi zinto bebengafuni ukuthi sizazi ngoba mesazazi lezi zinto sizozama ukuthi singcwelise yabo kodwa kwafanele ukuthi lezi zinto zicinywe zethu ngoba okhokho bethu babezazi lezi zinto lezi beyigcina beyihlonipha umhlaba babohlonipha okhokho bethu cause uma kuukuthi bayachama babeze beguqe babengaveli bechambe babeguqa okhokho bethu becele ukuchama kwimvelo kwinature wayengavela asuke njena enze njani evele esuke echame so wayeqala acele eqala so okhokho bethu bebenakho ukuyiqonda imvelo ngoba nokushaya ihlahla futhi babengashayi bona okhokho bethu ihlahla isinomi kanjani but babecela kuqala ekushayeni ihlahla bekhulume nemvelo bese beyashaya ihlahla ngoba nemithi futhi babengavele beyimbe isinomi kanjani babeqale becele eqala so okhokho bethu babejule kakhulu ngempilo but uma uyibhekisisa kahle indlela esesenza ngakhona thina manje lokho sekufike nabelungu basenze sangayinaki impilo sayibuka ngalendlela yabo ngalezi zinto abasicolonize ngazo ukuthi izona eziphelele kanti bayasilahlisa bashiyiso kwethu khona sizoba isizwe esifile njengoba kwenzekile-ke abazali bethu sibadelelile kakhulu sizwe sakithi ukudelela kwethu umhlaba ukudelela kwethu uma wethu ukudelela kwethu amanzi ukudelela kwethu uma wethu ukudelela kwethu imvelo ukudelela abazali bethu izathu sokuthi ngisho kanjalo ngithi oma wethu bathathu kufike kube umhlaba bese sekuzoba amanzi bese sekuzoba inyanga abanye abantu bazoyibuza ukuthi inyanga ihlangana kanjani asike siye nemlandweni ngoba ngiyafisa ukuyikhava indaba esengiqalile njengoba sengikhulume nje ngoma womhlaba ukuthi umhlaba uma sengicela ukuthi ngingabashini abanye uma ngisale sengiqhubeka sengibachaza ukuze abantu bezoba nokunderstand uma kuthiwa uma wethu amanzi ingoba ukuze sibe khona emhlabeni sonke siqhamuka kuma wethu okuyini okuamanzi okuma unomkhubulwane amanzi lawo njengoba ngeke ngachaza ngasho ukuthi no amanzi iwona okuyimvelaphi yethu yangampela ngokomlando wangampela njengoba ngeke ngachaza umlando ngathi cha thina siqhamuka emanzini amanzi imphefumulo yabantu iqale emanzini saqhamuka kephi saqhamuka olwandle yingakho futhi kukhona abantu bomhlanga kuthiwa singabohlange ngoba abantu bafika ngeyigaba ehlukahlukene not ukuthi bafika olwandle kuphela baqhamuka olwandle kuphela abantu no nasemfuleni ezibeni abantu bebeqhamuka khona yabo yingakho siyayisibizwe thina ukuthi singabohlange awukho kumhlanga singekho iziba lapho so abantu bebeqhamuka ngezindlela ezihlukahlukene not ukuthi baqhamuka olwandle kuphela bebeqhamuka nasemfuleni ezibeni abantu baqhamuka emhlabeni ngeindlela ezihlukahlukene so amanzi representa uma wethu ngoba siqhamuka kuwona amanzi ingakho siyakube khona sibizwa ngabohlange kukhona nezibongo futhi abanye ezithinta umlambo abantu bomlambo bomfula yabo so besiqhamuka entweni ezihlukahlukene yabo hayi ukuthi asiqhamuka olwandle kuphela lokho futhi bengifunda ukucacisa amanzi ke awuma wethu ingakho ke amanzi eyaka ebizwe ngoma unomkhubulwane Yesu kusuke kuma wethu loyo yebo
amanzi ayinto ebalekile kuthina. So lezi zinto lezi siyabavezela abantu ngoba abelungu abasifundisanga lezi zinto lezi, but singonivezele ekugcineni ukuthi why abelungu bengasifundisanga lezi zinto lezi. Ngoba bayazi vele ukuthi umuntu uma umhlukanise noma wakhe lo muntu ngeke azaphumelele. Yabona ingane yakho uma ingamhloniphi uma wayo, imdubile uma wayo, imkhohliwe uma wayo, ayiphumeleli lo ngane. Isibusiso siqala kuma wakho. Yabona njengoba abelungu bengasifundisanga lezi zinto lezi, bathatha lezi zinto bayisonta basebenzisa iphathayatri njengoba besifundisa bona ngokuthi abantu baqhamuka ngendoda yomlungu. Lesi story sabo ke nje lesho ukuthi yesabumba abantu esingelona iqiniso. Babenzela kona ekuthenini siqhelelane neqiniso, singazi lutho ngomhlaba ngabazali bethu. Ngoba uma ngabe babesitshela iqiniso sasobuyela kuma wethu sizazi ukuthi singobani. Babefuna singabaza abazali bethu, sibe isizwe sifile soqalekiswa yabo esisosuswa kubazali besiduba abazali bethu, njengoba bafika bona bacima yonke lento yethu yalana eAfrika. Lokho uma unomkhubulwane njengoba imikhosi bafike bayiqeda yonke nekhalenda. Khumbula ukuthi bekunomkhosi wenkosazana obuwenziwa lama kusuke kuSeptember, kodwa wacinywa lo mkhosi loyo ngoba uSeptember kuthina ukuqala konyaka wethu kwakunemkhosi yayenziwa, bafike bawuqeda bona lokho ngale ya calendar le yabo ye-Gregorian calendar le yabo. Yes, bafike baqeda lokho, then base befaka ukuthi unyaka wethu uqala ngobani, uqala ngoJanuary. No ongelona iqiniso, unyaka wethu thina uqala nini? Uqala ngoSeptember. La khona seqala izinto seyihluma, kwakunemkhosi eyayenziwa yabazali bethu, oma wethu, oma unomkhubulwane, kwakunemkhosi eminingi ekade yenziwa. Even nalomkhosi wasohlange uthinta kakhulu uma wethu unomkhubulwane. Even noma ngakuthiwa intombi yayizonile ngokwasendulo, beke kube khona inhlawulo ezenziwayo, kodwa indaba yayinkulu kakhulu. Iqala lapha kunomkhubulwana ngithi ngoba abantu besifazane bonke abakhona emhlabeni baphethwe ubani, baphethwe uma unomkhubulwana ngithi. So kwakuba khona izinto ezazicelwa intethelelo, kugezwe lapha yana uma unomkhubulwane, bese kuyabuya kuzogezwa intombi ngithi endaweni, kuyima kuze kufika nje ukuthi kuze kugezwe igceke. Yes, uma kuthi intombi yahluleka ukuyiphatha, kodwa kwakunemkhosi eyayenziwa, khulunywe ngokucelwa intethelelo kuma unomkhubulwane, ugezwe nentombi, yabo yonke leyo mkhosi. If ucabanga ubuka manje isenziwa leyo mkhosi leyo, ayisenziwa leyo mkhosi ngoba babe understanda into ejulile yokuthi abantu besifazane baphethwe ubani, baphethwe uma unomkhubulwane. So indaba yabantu besifazane or yentombi ijule kakhulu. Yabo uma intombi isuke iphethe kahle, hayi ngoba ukuthi isuke iphathele kahle umzali wayo, kodwa umzali wayo uqala nqa uma unomkhubulwane, okuyena ongamele konke, ongamele bonke abantu besifazane. So kahle lento yokuyiphatha kahle ithinta kakhulu into yasemoyeni, yabo. So uma sokuyintombi uyigcinile ufuna wazi ukuthi awusigcinele uma wakho kuphela, kodwa lento ithinta into esemoyeni okuma unomkhubulwane. Yebo, ingakho ke ngeke ngisho ukuthi sone kakhulu siyisizwe esimnyama kakhulu, ngoba mubhekisisa kahle lemkhosi owawenziwa ngoSeptember kama unomkhubulwane asisawenzi. Nokuphuka kweintombi manje, imkhosi leyo ukuthi icelwa intethelelo kuyena, kugezwe nentombi, sekuyifashion manje ukuthi abantu bazimithele bagcina futhi bengayiceli intethelelo. Okusho ukuthi kahle uma ubhekisisa kahle sonile kusuka lapha kuma uMatagaye lese ngikhulume ngaye engavezelwa yena umhla siyona sitshinga amanabukeni phezulu kwakhe, sisenza noma ngabe yini, sibheke noma unomkhubulwane naye simdelelile, asisenze noma yini noma ngabe yini, amanzi asawahloniphi, umkhosi wakhe asawenzi, insimu ngisho insimu asayenzi. Le nsimu yayibaleke kakhulu sizwe sakithi. Ngenhlanhla ke bakhona abantu abasakwenza kodwa abambalwa kakhulu. Isigodi nesigodi ngokwasendulo sasikade siyenza le nsimu leyana. Yayibaleke kakhulu le nsimu sizwe sakithi, ngoba nawe ingane yakho noma ngakuthiwa uyayinikeza izinto, mhlawumbe uyayifundisa, uyenzela yonke into, kodwa ngelinye ilanga mayiphathela uchocolate,
uyajabula kakhulu ingane yakho, hawu ingane yami nami iyangikhumbula, yabo. So nale yantsimi leyani sasiyenzela insimi kaNomkhubulwane yayibaluleke kakhulu le yantsimi leyani, noma sesingakuthiwa asilimi. Mina ngokwami bengizobagqugquzela abantu abajulile besinto ukuthi bebuyele le kwakukhonjwa khona insimi, kwake kube khona insimi kama uNomkhubulwane. Ungasho ukuthi ngoba nakho asisalimi ngeke sisayenza le nsimi leyani. Ukuyenza kwethu le yansimi mhlambe kukhona okungenzeka kuthina ngokuphila kwethu, yabo. Mhlambe nayo angakwazi ukuthi uma wethu ajabule abone ukuthi kodwa izingane zami zisangikhumbula. Yabona njengamanje kuthulekile, asenzi lutho, yonke into, yabo. Le nto le uyayibona ukuthi ichile kanje asone kangakanani. Okusho ukuthi thina abazali bethu asisabakhumbuli, okunokuthi sikhumbule abazali bethu sibaxhapha ngeinhlamba nezintombi azimgezi, yabona. Simxhapha ngeinhlamba, yabo. Nje njengoba sengichazile sitshinga namanabukeni isinomi kanje, sonile ndlu yakithi eminyama. Lento ijulile kakhulu engichaza lana, ngiyazi abantu bazoyeya beyithathe kancane. That's why ngisho mina ukuthi umhlaba yento engangifundiswa yona nento engangivezelwa yona yangisusa kakhulu, yangenza ukuthi ngibuke umhlaba ngendlela ejulile, yabo. Ngingabe ngisawubuka umhlaba ngalendlela lena abantu abaningi abawubuka ngayo. Ijulile indaba yokuphila sizwe sakithi. Ngiyafisa ukuthi abantu bakithi beqonde lokho, beyilandele lento, befune entweni zethu zesintu ukuthi zayikade ihamba kanjani, cause lezi zinto zethu zesintu zizoshaya ndlu yakithi eminyama. Imvelo idine kakhulu kuyimanje ngangokuthi kunezinto ezimbi ezizayo, ngoba abazali bethu badiniwe kakhulu sizwe sakithi. Sibadelelile kakhulu, sibalahlile kakhulu, asibahloniphi, senza noma ngabe yini. Imvelo sizwe sakithi isazokwenza ngenye indlela. Iphepho ziyeza ezinkulu kakhulu, imvula ziyeza ezinkulu kakhulu, ngoba nelanga silahlile futhi nalo. Umveli inqangi simlahlile naye. Masikhuluma ngelanga ke sikhuluma ngomveli kuqala. Nakhona futhi umveli, masikhuluma ngomveli kuqala sikhuluma ngomoya ophilayo okuyingane kamenzi wakho konke yokuqala, ingane yani yenkosazane. Angiqale ngichaze kahle lento ngingayikho phezulu, ngoba ngiyafisa ukuthi ngibe nesineke mangichaza umlando. Njengoba kade ngichaza ngoma uNomkhubulwane, asike siweleni siyochaza ngoma wethu wokuqala ngqa, okuma wethu okuyinkosazane yeGabade, okuma wenyanga ohlala lapha enyangeni. Uma sikhuluma ngenyanga sizwe sakithi, inyanga irepresenta umuntu wesifazane, nakhona uma wethu wokuqala ngqa loyo. Inyanga irepresenta umuntu wesifazane. Inyanga ihlangana kakhulu namanzi. Ngiyakuphinda lokho ngike ngakuchaza futhi kwakhona abantu abangiphikisayo ngabayeka. Inyanga ihlangana kakhulu namanzi. Ungaboni inyanga iphezulu bese sewuyayikhipha ngale kumuntu wesifazane. Inyanga yuma wethu, yumuntu wesifazane. Ukuze ibe khona inyanga iqhamukaphi? Iqhamuka emanzini. Khumbula ukuthi amanzi awekho la emhlabeni kuphela, ulwandle alukho la emhlabeni kuphela, naphezulu emkhathini kunolwandle. Uma usuke ubona inyanga ivele kancane lapha yana emkhathini, isuka ivele emanzini, ubona ivele ngocwezi, isuka ivele emanzini ngohalf. Inyanga ndlu eminyama yakithi ihlala emanzini, ifeminine energy. Uma wethu lo wokuqala uyena oqala ngqa. Uma wethu uma wenyanga bese sekuzoba uma uNomkhubulwane, bese sekuzoba uma wethu okuwumhlaba, okuwumhlabathi. Oma bethu labo, kodwa lo wenyanga uye owaba khona kuqala, ngoba umlando wethu ngokweqiniso uqala lapha kumenzi wakho konke. Ebese sekuzobani? Bese sekuzoba inkosazane yeGabade inyanga. Inyanga indala kunakho konke. Iye yenza kwaba khona ilanga, ngoba ilanga ingane yakhe yokuqala, inkosazane yokuqala, umveli kuqala. Uma sikhuluma ngomveli kuqala sikhuluma ngelanga. Ingane yenkosazane yokuqala uye uma owenza loyo kwaba khona inyanga. Uma wethu loyo, uma wethu owenza kwaba khona ilanga. Uma wethu ophethe la emhlabeni. I-earth i-motherland, hayi ifatherland ngokweqiniso. Ngokweqiniso ngokwethu kwala eAfrika, uNkulunkulu representwa ifamily structure. Angiyilinganise lento ngomuntu ngoba khona abantu bezosheshe beyibone, ngoba mangizolokhu ngichaza ngalendlela khona abazosala. Ngiyengithanda ukuthi izinto ngizehlise. Ngicela ukuyilinganisa ngawe uyindoda lento ukuze abantu bezoyibona kahle indaba ye-earth ukuthi imi kanjani. Angani ma uyindoda
ufika uhamba uyozeka umakoti angithi bese kuba khona umuzi wakho umuzi lana ubani odingakalayo kulomuzi lo nangani umakoti lomzekile uyena ozowakha lo muzi abe nezingane angithi andise umuzi angithi njengoba ke kuthiwe ngokwase-Afrika uNkulunkulu sasimbona njenge-family structure into kanjalo ke umenzi wakho konke nenkosazane yeGabade iyona inkosazane yokuqala yanikezwa umenzi wakho konke amandla ukuthi idale konke okukhona la emhlabeni okuyini okuyinyanga ngakho ke inyanga yuma wethu wokuqala iyona eyenza kwaba khona konke la kule earth iyona engamele i-earth kodwa inikwa amandla ubani inikwe amandla umenzi wakho konke so i-earth iyi-motherland hayi i-fatherland njengoba sasifundiswa thina yabo ngoba even nawe kwakho ngibuyela futhi phansi ke manje ngiyayihlisa lento kwakho uma wakhe umuzi hayi indlu yakakhulu indlu yakagogo awusho ukuthi hayi indlu kakhokho le indlu kamkodwa usebenzisa igama lomuntu wesifazane ne-earth ngokunjalo ngokweqiniso kwethu ngokwesintu i-earth iyi-motherland not i-fatherland cabanga ukuthi abantu ke sengizame ngakho konke okusemandleni ukuyichaza lento hayi mengabonanga la ngiyaphinda zabona sengizame konke okusemandleni ukuthi ngiyichaze lento ukuthi why ngithi i-earth iyi-motherland ingoba ke i-earth inkosazane yona yokuqala yanikwa amandla umenzi wakho konke ukuthi ayingamele konke okula emhlabeni so i-earth ke yamukeliswa yona inkosazane yokuqala nqa nezingane zakhe khumbula ukuthi ingane yakhe yokuqala ingane yenyanga uyini yilanga umveli kuqala abanye bathi umveli inqangi umveli kuqala yingane yenkosazane yokuqala leyo angani uyambona ukuthi useyaqala manje usakhani umhlaba nezingane zakhe omveli kuqala ezinye kwakuwosomandla osodumo umlenzemo ziningi kakhulu izingane zakhe ziningi kakhulu yizo ezabamba iqhaza emhlabeni ukuthi zisivilize umhlaba ngeindlela ezihlukahlukene njengoba siyinzalo yelanga thina siyinzalo yakhe umveli inqangi umlando ke uvamise ukuqalwa kephi siuvamise ukuqala lana kumveli kuqala kodwa iqiniso umlando wethu uqala lapha yana phezulu kumenzi wakho konke ongaziwa ongabonwa ongadwetshwa obizwa ngokuthiwa umfihlakalo ongakhulunywa lutho ngaye bese sekuzoba ubani bese sekuzoba inkosazane yeGabade uma wethu uma wenyanga bese sekuzobani umveli kuqala okuyingane yakhe yokuqala ilanga angani uyabona ukuthi umveli kuqala ukuthi uqhamuke kanjani angani uyabona ukuthi inkosazane iqhamuke kanjani ukuthi inkosazane iyona yokuqala bengithi angicacise ngaloko ngoba ukhona omunye umfethu wakwayichaza lento bamthuka abantu bathi nikuthatha phi lokho ukuthi umhlaba unganye lo muntu wesifazane ingakho bengithi angihlahle lento ngiyichaze ngoba abantu abajulile kakhulu uma bechaza izinto abanye bayabathuka babaphikise bathi bakhuluma into ezingekho yabo baningi abantu abayiphika leyo nto makhona omunye umfethu eyichaza ukuthi no lana umhlaba wenganye lo muntu wesifazane ingakho bengihlahla ngizama ukuthi ngijule kancane mhlamba abantu bazokwazi ukuthi beyibone ukuthi leyo nto iyiqiniso ngakho i-earth inganye lo muntu wesifazane ingakho ke mina bengisho ngithi oma bethu bathathu inyanga bese sekuzoba amanzi bese sekuzoba umhlaba so labo mabethu bobathathu kumele sibahloniphile sizwe sakithi sibalahlile bobathathu asifundiswa lutho ngabo asiyenzi imikhosi yabo even umkhosi wangaSeptember kama wethu wenyanga lo wawenziwa kwakuyinyanga yakhe uSeptember asisawenzi lo mkhosi okama unomkhubulwane asisawenzi lo mkhosi umhlaba asisawuhloniphi ngendlela efana ngabe kahle sifana njengabantu abalenge emoyeni abalahla abazali babo uma ucabanga yini engasilungela njengesizwe ekubeni silahla abazali bethu kangaka so ungafundiswa kabelungu lezi zinto lezi bebenzela ukuthi sibe isizwe esifile ingakho besicindezelile basinikeza izinto zabo njengoba basakhela amakhanda belungu bona bathi uNkulunkulu wethu yabona yonke lonto nezithombe kwathi uNkulunkulu bethu ongelona iqiniso owethu uNkulunkulu thina umveli kuqala
umoya loyo ongaziwa owathatha isimo selanga owawuvela ngabaprofethe usomandla lo moya loyo umoya leyo ibona abazali bethu labo ibona abobaba bethu umveli kuqala uyena ababwethu ngoba uyena owaqhamuka kuqala owenza kwaba khona konke thina siyinzalo kaMveli kuqala siqhamuka lapha kuMveli kuqala simlahlileke naye uMveli kuqala samukela izithombe eziqhamuke eEurope ogodi nesika Jesu Jesus okuphinde naye abogodi esakhelwa sona eRome. Abanye abantu bazothuka ke ukuthi why uthi lesi sithombe sakhiwe eRome. Senguveze kakhulu umlando wesithombe sika Jesu ukuthi sakhiwa kanjani. Lesithombe sinikezwe sona. Sakhiwa lapha yana eEurope zafika ithwelwe la eAfrica amaRoma. uJesu nje wafika le Africa wayekade ethwelwe eqhamuka le eRome. Bafika nezithombe inqwaba yezithombe oMaria oJesu oNkulunkulu uGodi izithombe lesi abasinikeze zona sizwe sakithi. Thina asihlanganisi lutho nalezi izithombe zabo ngokomthetho. Sakhelwe zona. Ngenhlanhla abantu abangilandelayo sengushilo umlando walezi izithombe lezi ukuthi amaRoma asidukisa kanjani. Azakha kanjani lezi izithombe zabelungu yonke le yanto leyana leyakhombo yabo iyonaka abasisuse ngayo abasicolonize ngayo ukuze singeke sizazi lezi zinto zethu kanti thina owethu uNkulunkulu umveli kuqala nabaprofethe bethu ngoba umveli kuqala wayesebenza ngabaprofethe wayembatha abaprofethe bese sebenza ngabo sizwe sakithi njengoba sasiba nabaprofethe bevuka wacinya umlando futhi ibona belungu abaprofethe bethu abaminyama abafana nathi babizwa ngamademoni sanikezwa okwabo kumhlophe okuphambanayo futhi neqiniso likaMveli Nqangi. Yingakho nakhona eBhayibhelini futhi uma ubhekisisa kahle amavesi amaningi bawaphambanisa banganifundisa wona ngoba babenzela kona ukuthi mabenifundisa yonke into eBhayibhelini nizosuke nivuke ngoba phela siyazi ukuthi iBhayibheli la colonize wayibona bafaka okuningi ongelona iqiniso kodwa kukhona nokuyiqiniso kodwa kwakukhona okunye okufaya ukuthi bekusithe ningakwazi njengalezi incwadi engivamisa ukunifundela zona ngibe nenhlanhla ke futhi sizwe sakithi ngokuthi ngiphinde futhi ngithole inhlanhla yokufundiswa ngeBhayibheli. Bhayibheli mina ngifundiswe ngalo lonke. Ngifundiswe ngezinto eziyiqiniso nezinto eziyinkohliso nezinto ezakhandwa nezinto ezingakhandwanga ngoba iBhayibheli lantshontshwa akulona iqiniso yonke lento esifundiswa yona ukuthi iBhayibheli incwadi engcwele yaphefumulelwa uNkulunkulu. iBhayibheli imlando yantshontsha lana eAfrika njengoba uyezwa koGibhithe iseAfrika yayiswa lapha yana eEurope eRome. Yayisisiqalwa phansi kabusha bayiqala ngendlela yabo ba-eda kunento eziningi ediwe lapha yanje eBhayibhelini engelona iqiniso bese kuba khona neziyiqiniso zikhona na okusho ukuthi iBhayibheli lixubene lizigaba ezimbili ukhona amasiphoziso ukhona neqiniso hayo ukuthi incwadi yaphefumulelwa uNkulunkulu kodwa babenzele ukuthi lezi zinto abazonifundisa zona ngoba bona abanikanga lokho kuyiqiniso baninike lokho kuyinkohliso. Lokho kuyiqiniso bengingafanele nokuthi nize nifundiswe kona yabo njengale ncwadi lento engichazayo ukuthi no lezi zinto abasinikeze zona lezi abelungu ogoda abelungu ziyichilo phambi kaNkulunkulu. Uma ubhekisisa incwadi lapha yana kumaHubo 81 verse 9 makungabi bikho kuThixo omunye ungakhuleki kuNkulunkulu wabezizwe ngeke baze bakufundise ngalezi ncwadi ngobani bafika noNkulunkulu abamhlophe abelungu bathi uNkulunkulu bethu ngeke beze bekufundisa ukuthi ungazenzeli izithombe ezibaziwe nokuyimfanyekiso yalutho elapha ezulwini ngoba bakha isithombe sika God bathi uNkulunkulu wethu isithixo uGod bathi uNkulunkulu wethu ngeke bakufundise lutho ngencwadi lapha yana ku Deuteronomy 18 verse 18 ngoba wathi uNkulunkulu ngiyonivusela umprofeti onjengawe ngibeka amazwi emlomeni wakhe uma uqhubeka na uzasho uNkulunkulu athi ongawagcini lamazwi lawo ngiwabuza kuyena wathi uNkulunkulu umprofeta azomenza wofana nawe ngeke bakufundise lezi incwadi lezi ngoba bayazi ukuthi bakunikeza uJesus akafani nawe bayazi ukuthi abaprofeti baseAfrika bonke baguqulwa bacolonizwa omprofeti uEnoch benziwa belu bonke abaprofeti balana asifundiswa ngalutho ngabo kwathi noma sekufika ubabamkhulu umqali wendlela uShembe naye futhi samthuka sathini uyidemoni kodwa wayithe uNkulunkulu uyosilesela umprofeti onjengawe samthuka sathi uyidemoni
So konke abasinikeze kona kwamasiphoziso akuhambisani ngisho naneBhayibheli lela bafika nalabathi yilabo kodwa akuhambisani nabo. Ithi incwadi kungabe bikho uThixo yisamba ungakhuleki uNkulunkulu wabezizwe bona bafika nezithombe beqhamuka phesheya. Uthi uNkulunkulu ukhuluma ngomprofeti onjengawe bona bafika nomlungu basinikeza umlungu. Nalo mlungu ongeyena nevangeli esihlanazeliwe. Kodwa sizohamba sibapruvela abantu sibavezele lezi zinto esikhuluma ngazo ngoba bazothi sikhuluma into engekho ukuthi ivangeli lihlanazeliwe kanjani. Bengisakha phezulu nje ngifuna ukunikhombisa ekuthenini sidukiswe kanjani. Ngakho ke yonke le yakhombo leyani yiye sibambile esikolonizile ekuthenini senze njani singalazi iqiniso ngoNkulunkulu. Singafundiswa nangento zethu sifundiswe ngalezi zinto lezi zabo. Konke lokho kwabo konke lokho kwethu bacime emlandweni bese besinikezani basinikeze lokho kwabo. So masikhuluma ngokucolonizwa komuntu sizwe sakithi kuyinto ejulile kakhulu akuyona into encane. Labantu kade basiqala izinto abasinikeze zona eziningi azilona iqiniso sakhelwe zona ngoba babenzela kona ukuthi mabesifundisa ngaloko kwethu okuyiqiniso sizobuyela ezintweni zethu ngoba okhokho bethu besayigcina bebekwazi ukukhuphukela entabeni becela imvula kuma unomkhubulwane ifike bebecontrola isiphepho bebenamandla ngokwasemoyeni. So njengoba sekufike bona belungu awukuyibuza umbuzo owodwa kungani abantu abamnyama behlupheka kanje. Babekwazi ukucontrol iweather abantu abamnyama ngithi babethandaza entabeni becela imvula ifika ngithi babenza yonke into ngithi yini manje bebulawe yiphepho kanje ngoba abantu bebecontrol iweather bekuthi makuza isiphepho bashaya amakopi namathini bese sewuyehla umoya. Bebekwazi ukuconnecta nobaba ngibona wamanzi bebeconnecta nawo yonke into okhokho bethu. Yini kufike abelungu nezithombe zabo abantu baphele kanjena ilento namhlanje imvelo yenze njena imvelo baphele kanjena yiphepho ingoba sinqundwe amandla asezulwini emvelo sanikezwa izinto zeyithixo zezithombe ezingasizi ngalutho. So kunzima ndlu yakithi ensundu njengoba sizama njengamanje sizama ukubuyisela abantu eqinisweni kaNkulunkulu. Sitshena abantu ukuthi ninomana ninobaba and futhi banisusile kumawenu nobabweni banganifundisa lutho. Sibathukile sabalahla yonke into esiyenzile kubona yimbi ayikho into enhle esilokhuzile esiyenzile kubona. Ingakho ke sibancenga abantu ukuthi ngalomzuzwana lo wokugcina siyabacela ukuthi beyifune lolu lwazi lwethu laswendulo lezi zinto lezi nalolu lwazi lethu lwasendulo belifune insimi leza unomkhubulwane khumbulani nale mikhosi yoSeptember ikhumbuleni sizwe sakithi. Ningafuni ukuhamba ngale mikhosi yabo leyo January ngoba lezi zinto zabo eziningi vele zihamba nesathanizini ngoba nenkolo le yabo yeyithixo inkolo lena eqhamuka kwisathanizini. Muveza bevezela abantu kodwa lokho ke abakholwa noma sesizamile ukubavezela ngeke ngivezele abantu yamaqiniso ngithi no lenkolo leni iyisitha sikaNkulunkulu ngoba before beyiqale baqale babulala amaHebheru kuqala bahambe bayohlanazela imlando babulala abantu lapha eEgypt batshontsha imlando bahamba bayozakhela into zabo eRome leEurope babuya nase besiqambela amasiphoziso bethi inkolo kaMdali lena ekubeni kuyithixo zabo. So ukudukisa kwethu kujulile kakhulu. Ngiyafisa ukuthi okwamanje ngiyibambe lana lokho kukamabe ngifuna ukuchaza ngomanje kuphela. Sizoqhubeka siphinde sicushisane futhi ngokunye.